igama lomfelo wethu Jesu Kristu. Ngibingelela ibandla lonke usuku olukhulu kangaka lo baba. Ngibonge ukukhethwa ukuthi ngidlulise umyalezo oqondene nabo obaba. Ngiyakhoba kakhulu ke bazalwane sezongena kule nkonzo, uNkulunkulu angiphe amandla. Bazalwane, kuyiqiniso ukuthi singobaba uNkulunkulu akubekile emahlombe ethu, and njengoba akubekile ukubeke ngokuzithemba, therefore nathi kumele sizethembe ukuthi singakwenza lokho uNkulunkulu akufisayo ngempilo zethu nezimpilo zomndeni wethu futhi. Now uma ubheke eBhayibhelini kuningi okuvelayo uNkulunkulu akuvezayo umuntu wesilisa, bese kuba kuningi futhi okuvelayo umuntu owubaba. So ngizothanda nje just ukudlulisa le message ke bazalwane. Ngifuna nje sike sibheke the word father. Uma ulibheka le gama lino capital F. Now the F stands for fearless, ukungasabi. Uma ubaba, fear shouldn't be with you. Akumelanga ube novalo, akumelanga usabe. Munye umuntu okumele umsabe ubaba uNkulunkulu, but ezintweni eziningi obhekana nazo you shouldn't have fear, because uNkulunkulu akaze akunikeza lowo moya wokusaba. So masibheka eBhayibhelini sizobheka incwadi yokuqala, ngifuna nje just ukuthi ngidlule kuyo 2 Timothy 1, sizofunda nje just u7 bazalwane. Ufundeka kanje: ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha wamandla nowothando nowokuzikhuza. Amen. So kunezinto ezivelayo ke. Eyokuqala la ukuthi uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. Fear is not of God. That will never happen ukuthi kube okukaNkulunkulu lokho, because uyasho ezwini lakhe ukuthi akaze asinika lowo moya. So singobaba, first thing that we need to take care of is the spirit of fear, which is not of God. When you are making a decision empilweni yakho neyomndeni wakho, you must consult with uNkulunkulu, then make the decision fearless, knowing ukuthi uNkulunkulu ngayo yonke i-decision oyenzayo he will be by your side to support, because wakunikeza le vision ukuthi uhole umndeni wakho. So he will always make sure ukuthi yes, you may have ama doubts ngaleyo decision oyenzile. That's where he steps in, because we all learn from our mistakes wethu. However, we still need to push forward, because he is there in order to support and make sure that our vision pulls through all the time. So he has not instilled a spirit of fear empilweni zethu. So okukhona okusemqoka asinike khona amandla wokuthanda, to love. You know, mawuthanda ubaba uyibona leyo nto uma ungena ubuya emsebenzini, the warmth that you receive from indlu yakho, unkosikazi wakho, abantwana bakho, mawubabheka emehlweni, they welcome you to say ufikile ubaba manje. That's the spirit of love that uNkulunkulu has instilled in us singobaba. So we need to always embrace that. Sikubambe lokho, uhlale kithina njalo ukuthi every time when you wake up in the morning uya emsebenzini noma uya la uya khona, you must know ukuthi uma ubuyela emuva, there is always the family that you have left behind which will always welcome you ngothando, ngoba nawe ubanikeza lo thando uNkulunkulu akunikeze lona. Hallelujah. And then bese ithi ke nokuzikhuza. We should always have self-control ke bazalwane singobaba. Self-control ivela eyintweni eziningi ke. Siyathatheka kalula singabantu besilisa, singamadoda, singabobaba, but uma uNkulunkulu aveza lokhu ukuthi he has instilled self-control in us, we have got the spirit to control ourselves. We always need to tap into that self-control spirit, because it's very, very important ukuthi sibe nabo ukuzithiba, sizikhuze, because kunabantu ababheke inkambo yethu starting from the household ekhaya. Kuba khona izingane ezibheke ukuhamba kukababa bese bayafisa nabo ukuhamba njengobaba. So it's very, very important ukuthi sibe nayo leyo nkonzo yokuzikhuza. Amen. So ngiyathanda ke bazalwane ukuthi uma sesibheka irole yakababa endlini,
sikukhumbule lokho ukuthi akukho lula ukuba ubaba when ungekho kuNkulunkulu. It's never easy to be a father when ungekho kuNkulunkulu. It's very, very difficult. But because uma sinxusa sikhule kanjalo, there's a Holy Spirit that will always intercede. Izofinyelela umkhuleko wethu uzofinyelela naloku esingakwazi. Umoya oyingcwele uyosikhulekelela khona ukusinxusela khona kuNkulunkulu. So we will always have the power to proceed because the Holy Spirit is there to intercede for us. So kusemqoka ukuthi sikuhloniphe nalokho ke bazalwane. And then sibheke another part, a very, very important. When you are a father, you need to provide for your family. Providing for your family does not mean only ngemali. It does not mean only ukuba khona kwakho. No, it means that you need to have the wisdom of God. You need to have the power to make decisions that will change your children's life, your wife's life, ngisho nomndeni wakho, extended family. You will need to have the wisdom to lead ngendlela kuyiyona yona. Provide the wisdom all the time because uNkulunkulu ukubekile kuwe lokho. Amandla uNkulunkulu awabekile kuwe lawo. Incwadi esibile ngifuna sibheke kuyo Isaiah 41. Sizofunda just u-13. Ngokuba yimina Jehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene, nothi kuwe ungasabi, mina ngiyakusiza. So iyavela futhi indaba yokusizwa uNkulunkulu. Ubamba isandla sakho sokunene akusize. Now, when you are providing for your family, you need help. The help that you need from God is the help that will give you the strength to wake up in the morning and go and work for your family. Uhambe uyosebenza for umndeni wakho, ubuye and put food on the table. Put clothes on your kids. Put food for extended families. Now, extended families does not necessarily mean umndeni wakho wakwamakoti or wankosikazi wakho or umndeni wakho ohlobene nabo. No, it means the people that are around you, your neighbors, everyone that is in your protection, because as a father you are the protector. So you need to have that ability to provide for them. Now, uNkulunkulu will always help you to provide for your family. So you need always ask uNkulunkulu ukuthi akuphe the strength so that you can provide for your family. Now, uma ubheka if ekhaya kushone ubaba womuzi, ziningi izinto ezivelayo eseshonile ebekade aziyenza ezingeke zisakhona ukwenziwa because bebethembele kubaba ukuthi ubaba oziyenzayo lezo zinto. Azathi umama kube ubaba bekhona, ngabe into ekanje nakanje nakanje isiyenzeka, ngabe into esona so ubaba usegijimile wayoyithenga because iyadingeka. So that's the power of the father who provides for a family yakhe. It becomes impossible when the father has left the house because izinto eziningi will tend to fall away because of amandla akade anawo ubaba abekade eholwa uNkulunkulu ngokwenza konke lokho adakwenza. So kusemqoka kakhulu bazalwane ukuthi sikhumbule lokho ukuthi being a father is never easy. It is never easy, especially when ungazani noNkulunkulu. So ngiyanxusa ngalesi sikhathi samanje ukuthi masizisondeze kakhulu kuNkulunkulu azokwazi ukuthi lembewu ayibekile kithi okhalweni lwethu ikwazi ukuhluma kahle, ikwazi ukuthi noma itshalwa ikwazi ukumila iniselwe kahle so that izithelo eziyophuma lapho kube izithelo ezidliwa yiwo wonke umuntu. Siyabonga ke bazalwane ngesikhathi samanje ngathi uNkulunkulu anganibusisa lokho esenikuzwile. Ngibakhuthaze obaba ukuthi baqhubeke njalo bamthande uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi bese ba take away the spirit of fear, but they must welcome the spirit of fearless. We must never fear because uNkulunkulu uhlezi anathi ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu abusise senikuzwile ngegama la Jesu Kristu kuze kube naphakade. Amen.